Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthi usesaba nokuhamba emphakathini uyise wentokazi esencane uhlelo likaMabonakude kwiMoja Love isencane lengane uThando oshade noSiyacela Dlamonga. Ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lana khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamelekile igama lami usibonga konke wakandonto Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Baxekwe kakhulu abazali bentokazi esencane evela ohlelweni lwe-television kwiMoja Love isencane lengane eshade noSiyacela Dlamonga. Kuthi wabathule bethi indodakazi yabo beyibuka ihlukanyezo. uThando uke waveza ukuthi utshelwa isibhaxo umyeni wakhe bobabili abashada beneminyaka engu-16 njevo. Uyise kaThando uThembi Nkosi Thabede olinganiselwa eminyakeni engu-41 waseMayville utshele elinye lamaphephandaba ukuthi bathuka sebebona kumabonakude ukuthi indodakazi yabo iyahlukanyezwa. uThabede uthe naye uqobo wafisa ukungena kumabonakude azibambele uSiyacela ngezandla. Selokhu kuvele isiqephu sokushaya kukaThando uyise wakhe Usephenduke intekisi ebantwini bemsola ngobogwala. uThabede uthe cishe zonke izinsuku kumele achazele abantu ngokwenzeka empilweni yabo. Uqhube wathi nabantu bayangivemba emgwaqeni bethi ngiyamsaba na uSiyacela kanti akunjalo njengoba ngeke ngimshaye ngoba usemncane kumele ngimcathulise. Indaba yabo yasukunyelwa nabo bayilungisa ngokwabo. Nami ngiyazama ukwakha ubudlelwane noThando. Ngumzali ukubona kumele noSiyacela ngimamukele ukuthi ngizothetha uma kukhona la angenze khona kahle. Kuqhuba ubaba kaThando uThabede uqhube waveza ukuthi isimo sakhe noSiyacela sikaze saba sihle kodwa ke uThando nomzukulu wakhe uzokwenza konke okusemandleni ukuba bezame ukulungisa isimo phakathi kwabo noSiyacela. Uqhube wathi kuningi asengenelele ngakho afisa ukuthi ke kulunge ubudlelwane bakhe nendodakazi yakhe uThando kanye naphakathi kwaSiyacela. Kanti ke bafethu ngizofisa mina ukwazi ukuphala kweni ngalolu daba khona lapha kwi-comment section ukuthi kunguwe okwenzeka kwindodakazi yakho kanje ungenze njani. Ngiyafisa ke ukuthi share uvo lethu khona lapha kwi-comment section. Mina nje entathelwa YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.